UJesu Kristu uyinkosi bazalwane, ngiyanibingelela emseni wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. NginguSinothando Ngidi igama lami bazalwane. Ngicela ukudlulisana umbono engawubona ngomhla ka-6 December 2023 ngilele ebusuku. Inkosi yangithatha yangikhombisa ama-levels of hell. It was midnight. Mengithatha inkosi ngiyehla, ngehla ngathi ngehle etebhisini kodwa ziwumlilo. Ngidlula ama-levels la abantu besha khona, bayasha. Besha ngathi bashe odakeni oluvuthayo, udaka oluvuthayo. Kodwa ngoba bengidlula bengathi i-level ne-level yakhona ibikwi-glass yokuthi ngikwazi ukubona ukuthi i-level ba lena i-level ba, and bengiya phansi ekugcineni ngehla nje impela ngehliswa phansi and ngikhala ngisaba. Ukushisa mina bengingakuzwa, kodwa ukubona ukuthi bekwenzakalani bengibona yonke into, ngoba inkosi ibifuna ukungivezela ukuthi if ngiya kuleya ndawo ngizoba sendaweni ekanjani, bese ngidlulisa umyalezo. Ngime ngehla phansi ngikhala ngithi inkosi angifisi ukuya kule ndawo, ngiyacela baba, ngiyacela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. After sengisho lawo mazwi ukuthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, i-voice yakhuluma yathi, mntanami, uma ungathanda ukuya kule ndawo, shintsha indlela owenza ngayo, shintsha izenzo zakho. Ngathi ngiyathembisa ukuthi ngizoyishintsha. Ngase ngiboniswa, ngase ngangikade ngifake iwashi khona embonweni, ngifake iwashi ele-gold, lamawashi ase-identity. Ngakhombiswa lona iwashi, ngase ngalikhipha. Mengilikhipha ngase ngiyaphaphama. Mengiphaphama ebusuku ngiphaphama ngijulukile, ngimanzi and ngiyaqhaqhazela. Ngikhuleke enkosini ngithi ngicela intethelelo, ngizoguquka ngoba bengikade ngisawile nami. Bekungesikho okokuqala ngibona umbono ngesihogo, sengike ngawubona kabili before. Namhlanje ziyi-18 January 2024, ngaba nombono futhi omunye ngaso isihogo. Kulokhu ngivezelwe abantu besifazane abebeluke ama-braids, befake ama-fibre ekhanda. Bebedlula beshaya ulayini and iy'nwele zabo bezizinde to a point yokuthi zihula phansi, begqilazekile emzimbeni bengathi bangama-zombies. Lezi zinto lezi ezisekhanda labo yizona ebezenza ukuthi besindwe emzimbeni kodwa bengezwa. Bebehamba ngathi bangama-zombies, beshaya ulayini belandelana beflathele. Okunye bekumnyama kodwa phakathi nendawo uqale kube mhlophe kuze kuyofika emsileni wakho. Kodwa mekusemzimbeni wakhe umuntu osuke kulukile ekhanda, noma bekuthiwa kufishane kufika emhlane, kodwa the snake is longer to a point yokuthi umzimba wenyoka wonke uyamsinda, uyamgqilaza. So after ngiboniswa laba abantu besifazane and abanye babo bebegqoke ama-dresses a-tight namafishane, omunye ubefake nama-boots anesayini. Ngase ngiboniswa abantwana iy'ngane ey'ncane lezi ezingakakwazi ukuy'philela kahle, iy'ngane ey'ncane ngaphansi mhlampe kwa-5 years. Ngaboniswa zona zigqokiswa amabhlukwe, zibekiwe zona-ke endaweni eseceleni ngoba zilinde abazali, bechaza ukuthi why begqokisa iy'ngane amabhlukwe bebebazi ukuthi akumelanga begqokise amabhlukwe, especially ama-Christians aziyo ukuthi ibhlukwe liyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Umuntu wesifazane akagqoki owesilisa, nowesilisa akakwembathi kowesifazane, okusho ukuthi umuntu wesilisa uyagqoka, owesifazane uyembatha. So if usikwenza lokho-ke kuba isinengiso phambi kaNkulunkulu, noma ngabe kukhona amabhlukwe aphinki, ngoba ibhlukwe liyagqokwa alimbathwa, okusho ukuthi akulona lomuntu wesifazane. UJesu Kristu eyinkosi bazalwane. Kwaba khona kwavela idimoni beliyisimo senja emfishane, lezi kuthiwa ama-chihuahua. Mekuvela i-chihuahua libalekisa abantu and people are screaming. Kudlula lamantombazane lawa, ngiyawabona ney'ngane zihleli endaweni yazo. Laphaya ekudeni kunendawo ebimnyama bekukhala khona abantu bengathi bakhala ey'ndlebeni zami, ngibezwa. Namanje ama-screams abo ngiyawezwa. Kuyakhalwa, kubuhlungu ubuhlungu abakuzwa laphaya and kubi, kuyasabisa kuleya ndawo.